Inkulu intobeko nenhlonipho ngizocela ukubingelela obaba nobhuti nosisi odadewethu namakhosikazi namatshitshi abayekhona. Ngiyabingelela abafowethu egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Sanibonani. Izwi lami alikho kahle ngenxa yokuba up and down ngamabhanoyi phazamisekile kancane, kodwa-ke ngoba ngiyena vele umuntu ovukhala ngicabanga ukuthi kuzozwakala ngihlale nginjena vele selokhu ngazalwa ngazi ngilunyiwa wawo. Ngizocela ukwethula isigqoko nokuwuphawu lwenhlonipho ukukhombisa ukuthi ngiyakhuthama phambi kwenu, ngiyathobeka phambi kwenu ngesikhathi senu. Ngicela ukukhuluma. Ngiyathobeka phambi kwenu. Ngiphinde ngicele futhi ukuthi mase ngisethulile sizethule nathi sonke igqoko bese sikwazi ukuthi simeme uNkulunkulu umnikazi wakho konke abe in charge lapho sikhona njengamanje. Ngiyacela bafowethu. Thula igqoko esisiza ngalutho vele ungaphindi isikhwala ngeke phansi igqoko. Ngizocela ukukhuleka abafishane ngithi qambu silinde imoto ka-ice cream. Nkulunkulu nemandla wonke, wena okhona nasemandulo, wena obakhona umhlaba ungakabi bikho, mnikazi wezulu nolwandle nesibhakabhaka ney'ntaba nomhlaba wonke ngokugcwala kwawo. Ngibiza wena Nkulunkulu mnikazi wakho konke. Ngiyazi ukuthi bakhona nonkulunkuluwana abaqhamukayo noma abaphezwayo, kodwa mina ngibiza wena ngoba bakhona umhlaba wonke ungabi bikho, wadala umuntu, wadala thina, wadala konke. Ngicela ukuthi ube in charge lapha ngoba akukho engangakwenza ngentando yami. Uma ngangihlanya awazi ukuthi ngihlanyela. Uma sengi-right uyazi ukuthi ngi-right. Ngiyacela-ke baba ukuthi ube in charge, usibusise sonke, usibophe ngaphandle elinye likamoya egameni leNkosi yethu Jesu Kristu osekhona phakathi. Amen. Ngizothanda kuba mfishane kakhulu ngoba semnandi ukuze ngilandeleke nakusasa. Okwamanje ngizocela ukuqala nje emazweni okubonga. Kubalulekile ukubonga ngaphambi kokuba ulindele okuthile okucelile ukuthi makwenzeke. Uma umntanakho eqhamuka ethi ucela okuthize kodwa eqale wabonga ukuthi baba siyabonga ukuthi uyasithanda lapha ekhaya, siyabonga baba ukuthi sinobaba ofana nawe, bese ngicela ungiphe ishumi ngane. Angeke ungayiphi ishumi. Nami ngiyakholelwa ekutheni ngaphambi kokuba ngicele noma nginxuse nanginxusa khona, kubalulekile ukubonga kuqala. Ngibonga nje uthando labantu. Ngibonga uthando labantu. Angikwazi ukukhuluma kodwa ngicela ukuthi makhona imhlangano nabo futhi nibe nawo phandle ngoba angifuni ukuthi bese kuze kuvele umthandeni lo elokhu nami esengamfihla. Ngiyathanda bafethu ukubonga kakhulu ngenkulu nje inhlonipho. Ngibonge uthando labantu eNingizimu Afrika, uthando abangiphe lona. Ngifikile nami ngaba ingane ngakhula ngendlela engikhuliswe ngayo, ngavelelwa izimo ezingivelelile ngendlela ezingivelelile, ngahlelwa kuzona zonke futhi igaba ngendlela engidlule ngakhona kuzona bengiqeqeshela. Kwahamba kwafika isigaba sokukhula kumina. Kuyona yonke leminyaka bengidumuza oswini, bengihamba nje ngihamba ngokuba yimi, kodwa bengingazi ukuthi
ngikhona emhlabeni ngenhloso. Sengiyakuqonda manje ukuthi ngikhona emhlabeni ngenhloso. Kunezinto kumele ngifezekise emphakathini. Kodwa ngisoze ngashintsha uba yini. Ngesikhathi sakhona makufanele ngibe yini ngeba yini. Futhi akekho omelana nami. Kunamagama engiwashiya isikhathi esiningi mina yonke into mangisho ngikhulumisa okohlanya kuthiwa ngiyakuzwa ukuthi kodwa maphela 3 days noma 3 weeks wonke umuntu usuyevumelana nami. Ngithi mina ubaba wafela ezandleni zami ukuliwa ngesikhathi sezimpi. Uma ngikhuluma la ngazwe ngisuke ngiqonda ukuthi noma ubani okhona ongasenayo ubaba ngoba ubaba inhloko yekhaya. Kunezinto ubaba angayigcinanga kodwa usukwazile wena ukuyigcina njengendodana yakhe noma njengendodakazi yakhe. Usho ukuthi wena ubaba wakho mahluleka ukuvusa ikhaya walivusa wena. Usho ukuthi wena usale wayixosha into yahlula ubaba. Sike sibone lapha emamovini uma kuqhamuka isiqhwaga siqeda abantu kanti silwa nendodana. Uma sebesishayile siyawuqabula umgexo siwukhiphe siwunikeze indodana bese sisha amazwi okugcina. Indodane bese iyadela ukuthi baba vele uyahamba bese ivele imthakazile ubaba wayo ingakhali ngoba iyiqhawe. Emveni kokwemukela lowo mgexo kayise namazwi kayise ayiphinde yehlule impilo yayo yonke iba istarring sefilimu. Ngeke nikubona lokho amafilimini angithi amafilimu ngezitori lezi imidlalo egcawugcawu yenziwayo ithathelwe noma iqoshwe yasuselwa ezimpilweni zabantu ngoba ibuka futhi ngabantu abaphila phasi komthoso yelapha. So nami ngoba ngibona nje ngawumukela umthetho ubaba amaviyo sengiyowaguqisa mina ngwanqobe angaphezulu kwalawa ngqotshwa ubaba. Ngiyahlula lapho bengamazwi lawo nje awumphawu mhlambe kuwe nawe ngoba ngenze ukuthi uzalapho uzothathela kanti unenkinga obhekene nayo uthola ukuthi kuyona awazi ukuthi wenze njani. Kumele wazi ukuthi ubaba wakunikeza umgexo salubaxosha nawe njengoba nami ngibaxosha ezandleni. Bese ngena kuyingqikithi esingayo la isama experience okuwumcimbi wokuqala empeleni endaweni yaseMdletshe emakhaya. Njengoba silapha esilungwini nje koThekwini ngifuna nazi ukuthi ngoba bonke abasebenzi nabafowethu abasebenza ukusabalalisa izinto ama-journalist ami lapha ngiwahloniphayo nabafowethu bonke nje abakhona laba abakwazi ukungiwashela abakwazi ukuwasha igama lami. Bafowethu ngiyabonga kakhulu nonke ne-DVD ekhona la. Bafowethu ufika kwenu kwangisiza kakhulu. Abantu bakwazi ukubona umthandeni kuyena yena. Hayi lo mthandeni obuvela ukuthinta ikhaya. Mase phendula bese kuthiwa lentona. Umfana nje uqondile owazi isitori sakhe onenhlonipho futhi ukhuliseke kahle. Uzolimi noma ngikhuluma ukuthi ngikhuliseke kahle. Silapha ke ngomcimbi isama experience umcimbi oqala esifisayo ukuthi ube impumelelo nesifisayo ukuthi ube injabulo yabantu. Lesingafisi ukuthi bengafisi ukuthi kufikele iminyaka yokuthi ngize ngibe nemicimbi othola ukuthi uthinta mina ngise umuntu osabishe odakeni lwezingulube oluxovwayo umaskandi ngaphambi kokuba ufike lapha kulesi sihlalo ngikusona. Ngiyamjabulisa ukuthi ke ngimi lapha namhlanje noma ngiphambi kwenu nje nginabantu akhuluma nabo ukuthi banjani. Lo mcimbi ke bafowethu ngikhethe ukuthi mawube sendaweni yakithi emakhaya eMdletsheni ngoba
ngiyiqhawe elingayibheki inzuzo kakhulu ke ngikwenzayo ngoba mina nginokuqonda okuhlukile kwabanye abantu abaningi bafuna imali angiphoqa abantu ukuthi lento ngiyona impela futhi into ebe-wrong sengiyazazi ukuthi ngilento vele ngiyona. So-ke imali angaze ngayithanda kwasekuqaleni, mhlawumbe kube ngathanda imali ngaba ngifikanga lapha engikhona. Inhloso-ke kuwukuthi wenzeke lowo mcimbi uyimpumelelo. Uma befika abaculi bezonandisa endaweni yakithi eMdletshe, kube ngumuntu ojaha izinto nojaha ama-sponsors ukuthi ashintshe angithole eduze. Ngabe mhlawumbe ngiwenza lapha eMabhida noma ngabe ngiwenza lapha e-workshop lapho kuhlala kuqhabana khona njalo abantu njalo ngo-Friday bethi beqabulana nje vembo nangisekhona yabo nje ngiyabona. So ngoba i-target yami ayikho lapho, ngifuna ukuyiprove amandla ami njenga last year. Futhi i-date yalo mcimbi ngicela ukuthi ingabe ibekho imibuzo ukuthi kungani wena lo mcimbi ngoJanuwari, ingoba ngenza into ehlukile vele. Ngisho bengingathi bafowethu le media briefing nisho njalo ngithi njalo media briefing kana nokuyibiza ngegama angiyazi. Le media briefing ngisho kuthiwa bengathi ngo-3 ekuseni ne-media briefing uzoma umhlaba futhi ungilinde ngoba mina ngiyimi, uyabona. So-ke namanje-ke ngikhetha ukuthi awube ngoJanuwari ngoba angibangisani namuntu, angiqophisani namuntu, kodwa ngidweba umlando wokuthi ezweni ngingakanani noma ngangizeleni. Kuzogcwala laphaya kusendaweni yasemakhaya. Sonke abafowethu sodrayiva amavini ethu neemoto zethu ey'ncane sihambe size sifinyelele khona zonke iy'nkalo siye eMdletsheni kulo mcimbi lo. So bafowethu ngiyafuna ukuqinisekisa ukuthi ama-sponsors esisenawo njengamanje mancane kakhulu. Last year lesikhathi ngithi sihlukanisa unyaka lapha ayingekho thusana ama-sponsors kwakuyimi nje ney'nsizwa zendawo nosomabhizinisi. Sahlaba iy'nkomo, senza yonke into ukuthi abantu badle babuse, uyabona. Manje noma this time sikhethe ukuthi makube umcimbi osuzoba khona nyaka yonke ngoba abantu baleya ndawo yaseMdletsheni basemakhaya bawuthokozela leya nto abayibonayo. Futhi nami ngajabula kakhulu. Ngithi ngikusho nje ukuthi ngathola ithuba lingayisivele lokuthi ngikwazi mina ukuyibongela abantu ngisaphila ngoba isikhathi esiningi siphelela emndenini yamaqhawe engasekho emhlabeni. Sesobuka nje ibhokisi, kodwa mina ngikwazile ukuthola ithuba lokuthi abantu befike eMdletsheni ngiphila. Hayi lento okuthiwa umngcwabo wakho umuhle bakhona nokasha ngikhathi uzomngcwaba. Angifuni ingcwatshwa mina, uzungubantu engizofa. Yabona, angifuni ingcwatshwa mina. Sengiyawazi umngcwabo wami uthi kanjani. Ngicela nje bafowethu ningibongise. Nishaye izandla sibonge ukuthi umngcwabo wami sengiyawazi. Baningi abantu abangawazi umngcwabo wabo ukuthi kunjani ngoba kubuye ngokuthi uphila nabantu abanjani, uhamba indawo enjani. Mase uhambile bese kwenzeka into abantu abebengayilindele ukuthi hawu kanti lo muntu bemkhulu, uyabona. So bafowethu-ke okuningi bazochaza abafowethu abasohlelweni lokuthi bekhulume bechaze indaba ey'ningi nabathikithi nani. Okwami bekukwethula nje ukuthi sinesama experience okumcimbi ozoba njalo ngoJanuwari endaweni yaseMdletsheni. Umcimbi engifisa ukuthi abantu bejabule and ngifisa laphayana ukuthi isimo senhlanzeko sibe sezingeni. Amajongo lawa soyikayo abe khona. Odadewethu babone bephithipithiza lapha nabaphinifa begana isikhathi singakafiki. Befike namaphinifa abo lapha. Vele futhi asikathathi. Mhlawumbe
ngathi kufanele iphini for ususala nje ungasahambi. So ziningi imfashini abantu ababhizi ngazo abazenzayo sibabuka nathi lapha uma sesiqashile ebusuku. Uyabona siqashiswe nje ukuphatha indima ngoba ukuphatha indima yaqashisa ebusuku awulala. Ngoba uthi mawuwafana amehlo bonke ngizopha baselambile lebhola. Besiyavuka uyabona uthola ukuthi hayi zonke intambo sengakwena. Angikho-ke lapho bekuyilokho nje bafowethu ukuthi bengiqinisekisa ngomlomo wami ngingomthandeni ukuthi bafowethu ukhona umcimbi osemkhetsheni evikini lokuqala kuJanuwari. Abantwana abafunda ezikoleni basuke bengakabuyi. Futhi-ke ngicabanga ukuthi kahle impela futhi le media briefing ibe seThekwini ngoba abafowethu abahlushwa kakhulu abaqashi bala eThekwini amandiya uyabona. So-ke siyazi ukuthi amandiya India ukuthi amandiya ahlupana nabafowethu nami ngine-experience yalokho. Siyoxoxa ngelinye ilanga. Fuck you, David, come now. So-ke bafowethu-ke kusho kanjalo-ke idate iseqaleni konyaka ayinamsindo futhi i-event okudliwayo kube ngithanda ukusho kuyadliwa lapha ngoba kusemdlesheni nje kuyadliwa futhi uyabona. Futhi ngoba sengisukile nami ngathi awuseground awusekho ekhaya endlesheni kulokho ngoba ngangidelela nje ngawenza ekhaya wavele wagqibeka umuzi kaphosa onyathi kamkhulu ngwenedidobo ewangabonakala ngoba ngangeyisa uyabona. So njengamanje ngiyisi sengenza nje into esohlelweni lwempilo i-event le ehloniphekile i-summer experience esibonga nje ukuthi siphilile onyakeni saze sahlukana nemindeni yethu siphila sesibuyele ezilungwini sesithinta intuli bafowethu. Ngiyaphetha lapho udabeni lomcimbi ngicabanga ukuthi bafowethu owami umlomo usuchazi kwanele. Okunye ngifuna ukuqinisekisa asinalo uhlelo oqashwa ngalabaculi. Umculi uqashwa ukuthi nje unengoma emnandi yahithi. Kodwa ukuqala sobheka futhi abaculi asasinabo emdletsheni lesi sikhathi sisaqala unyaka odlule kuyekwa sibabeka phambili. Ebese okulandela lapho umculi ngoma emnandi. Bona ngoma emnandi nje yabo. Noma beyicula ngani yabo. Uyabona kodwa bayimnandi abantu bejabulele ngoma yakho. Uba sponsor nawo futhi exhase ngendlela ejulisayo. Uzobuka khona bazobe khona abaculi bonke sibadingayo ngoba umuntu osanda ngabantu umuntu oshaya ingoma emnandi. Vele abaculi sewukwenzela ukuthi ubumnandi bande. Yabo kwandisa nje ubumnandi emakhona nje futhi vele neveli lonto ngoba akukho umcimbi vele khona nami ngingekho. Yabo so nje uma umcimbi ungami vele usho ukuthi umcimbi wonke lo yabo. Ngoba sesifuna nje ukuthi ukuhlonisa ilanga kuqhutshekwe abantu bejabule injabulo ibe ningi. Yabo kusibe labo abaculi abazonandisa nami ngisasuka lapha engisuka khona. So-ke ngizofuna ukugcizelela kakhulu futhi ngiyathanda ngoba ngiyayibona lezinye insizwe ezingelayo lapha ezikwahulumeni uyabona. Angazi ukuhlela kwahulumeni wenze kanjani. Ngicina babehubhana nomasonto lapha nje ifuna imali sebengasakhona yabo. Bafowethu lapha uhulumeni ngiyimisele ukuthi ufuna ukusho lo uhulumeni waseNingizimu Afrika noma ngithi nje uyangikweleta. Angiyena umuntu mina owenza ama-event njalo mina ngumculi kahle yabona. So le event lena iphoqa ngabantu ngenxa ukuthi nami ke ngihlonipha abantu kwaphoqa ukuthi awube khona ke lo mcimbi minyaka yonke. Kodwa ngizocela ukuthi uhulumeni yabo nje lapha komathi lapha inono yabona nono futhi inono lekhasa kakhulu online. Fanele bekhasa lapha nono bangawomeya ngini noma umfana ngiphakamisa indaba yakubo nono uzoba osejosini
onuno zimeya zonke uzoyithumela awukho lapha engizongihambisa khona iproposal akukho futhi lapha engizokuya ngihambisa ngabomvu le proposal ngoba ngiyazazi ngamandla nawo 2026 bekufikile uma ngingavusa umdlwana nje kahle ngifuna ukubona ukuthi kuyoba njani ngizohambisa yonke indawo ngisho phansi kwetshe iy'ntulo ngihambisele iproposal uyabona so ngiyafisa ukuthi kube ukuthi bahlanganisa amakhanda ngisho i-DA manje ngisho i-DA angikhethe inhlangano ngisho iphi inhlangano ngoba mina ngiphethe abantu ngiphethe iphawu engatholiwa yabo so akaze ngenze imicimbi noma ngenze imicimbi ngikhipha yona imali lena engiqashwa ngayo ngijabulisa abantu nginikele ngoba angishilo ngathi angiyena umuntu ogodi kakhulu ekujaheni imali ngemuva imali iyejaha mina yabo bawumtshela umgcini noma sengisebenzile yibo abangigijimisa bengifuna ama-account ngithule nje inyanga yonke hhayi ngoba ngisikhuyile ngidalela nje uyabona so-ke manje-ke bafowethu ngiyimisela ukubona uhulumeni eyixhasa le event summer experience ngiyimisele ngokuthi ngimbone uhulumeni engenelela laphaya art and culture ngiyimisele ukubona uyixhasa le event ngiyaqala ukukhuluma ngoba ngikhuluma kanje ngine-event ngiyaqala nokuba ne-event-ke ngine-power engane eSouth eNingizimu Afrika uyabo mhlawumbe futhi after lapha nami usenkulunkulu uzohamba nama ngikhumbule yabo manje umuntu uphila kanye kaphili kaningi ngiyacela bafuthu ukuthi lento lena engihlale ngiyizwa yokuthi uphinde lapha phezulu ey'khundleni kunempambo siyokwenza ukuze uthole uxhaso kosantini nakomhlaba ningenzi phela bafuthu nami ngize ngisonto hawu but ngempela xhasani nomcimbi yabo ngoba ngoxhasi lomcimbi futhi leyo nto ikhona ngoba phela mina vele ngihlangane naleyo mpambosi leyo uyabona so ungahlangani kwami naleyo mpambosi angingangezi ukuthi ngingaxhaseki bafowethu athi ngikhasha kuxhasa umcimbi wasemdlitsheni wethu ngamelisha kamshophe enkampa abanenkani endlabeni pheka amambatha